Sanibonani guys, igama uNqobileni Basela Mazibela eNimba ngomhla ka-21 January. Uqhawekazi-ke belokhu esabuzile kubazali bakhe ukuthi kwenzakalani ngosuku olwandulela ukuthi phela agcine eselale esibhedlela. Kumthusile-ke lokhu uzoleka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi indodakazi yakhe ingakhumbuli lutho olwenzeka before izelala esibhedlela. Wamane waphuthuma waya kudokotela eyobuza imibuzo. Ushilo kudokotela ukuthi kuyenzeka-ke umzimba uke ublokhe yonke i-information ezomane ugqilaze mekuwukuthi ngempela kade eshawe isifo senhliziyo kanjeyaya. So kungenzeka ukuthi-ke umzimba nawo uzama ukuyivikela ngokuthi akhohlwe okwenzeka ngaloluya suku. Washo kodwa ukuthi kubalulekile ukuthi bamtshele iqiniso lonke uqhawekazi, the sooner the better, ukuze akwazi ukuthi adilishe nale nto le. Kodwa uzoleka-ke ubuzile ukuthi ukumxelela inyani angeke yini kuze kugcine sekumkhubaza noma sekwenza i-heart attack entsha. Udokotela wathembisa ukuthi cha, amathuba ukuthi kube ne-new heart attack mancane, kodwa uzoba-ke emotionally distressed nani. Hhayi-ke wahamba-ke guys uHlathi benozoleka bamxelela inyani-ke uqhawe, basho ukuthi hhayi sisi, ngesikhathi uzolala la esibhedlela uke waba ne-second heart attack. Kodwa-ke nomfowenu uke wahlangabezana ne-accident embi kabi egcine isimenza ukuthi-ke abe brain dead. Hhayi-ke njengoba ubona nje uphila kamnandi kanje, hhayi sithatha inhliziyo yakhe-ke sayifaka kuwena, inhliziyo kalikamva le ishaya ngaphakathi kuwena. Guys, umane nje uqhawekazi waphefumula kabili kathathu deeply ezama ukuyetshisa kahle le ndaba. Wathi wait, nithini? Hhayi nangampela-ke guys, basho ukuthi inhliziyo kalikamva isesifubeni sakhe. Akakhalanga kanje uNtombo, hhayi. Umane wathi, tata njani? Uvume kanjani uba yenziwe yonke lento? Hhayi tata. Wakhala ngoHlathi, kwangathi uHlathi uyena othathe lesi sinqumo guys esithatha yedwa. Wathi kanjani tata? Ngiyamfuna ulikamva. Uphi ulikamva? Ekhala mina imbezi guys. Hhayi kuthe kusanjalo-ke ugirl wahluleka ukuphefumula futhi. Hhayi udokotela wabaxosha bonke endlini wathi abahambe. Waqeda lapho wamtshela ukuthi akaphefumule deeply. Waphefumula-ke uqhawe kubonakala kodwa ukuthi hhayi le ndaba yokuthi ulikamva kasekho emyamlimaza. Belokhu ethi ufuna ukumbona. Ngifuna ukumbona. Ndidedeleni, phumani mina ngifuna ukubona ulikamva. Phumani apha mina ngifuna ukubona ulikamva. Hey guys, kube buhlungu kanjalo-ke kubazali bakhe. Kodwa-ke ibikadingekho-ke into abangayenza, phela ekugcineni vele bezolithola iqiniso. Ngcono khona-ke alithole ngabo kunokuthi alizwe ngumuntu wangaphandle. Hey guys, ngalena-ke kaMabandla namanje-ke uThumeka usagqolozele iy'ndonga, uhleli phezu kombhede. Kodwa-ke kulokhu-ke manje usenenkinga entsha. Kune-voice note eyashiwo ulikamva before abe kwi-car accident. And le voice note bekade seyazi ukuthi khona uThumeka, kodwa inkinga esekutheni ubesaba ukuyilalela yedwa ngenxa yokuthi akazi ukuthi ithini. Ubenovalo lokuthi ngoba vele babexabanile ngalolu suku ehamba ekhaya, mhlawumpe usamdinelwe namanje uzokhuluma amazwi abuhlungu kuyena. Kuba amazwi okugcina wakhuluma kuyena-ke abesephatheka kabuhlungu-ke uThumeka. Ube ukutshela-ke uHlathi le ndaba ye-voice note. Wathi uHlathi kulungile-ke, MaMngwevu sizoyilalela sobabili-ke le voice note ngoba uyasaba ukuyilalela wedwa, ngcono siyilalele mkanye. Ayi nangampela wahlala embhedeni-ke noHlathi. Hhayi wayiciphaza-ke guys uThumeka. Ivoyisi kalikamva nje iyodwa ithi mama, imane yenza inyembezi zacweba emehlweni-ke kaThumeka. Wathi bendicela uba le voice note uyilalele notata. Hayibo guys, ulikamva kwangathi useyazi konke okuzokwenzeka emva kwalapho. Uthi bengithanda ukunixelela ukuba ndiyazisola ngendlela engithethe ngayo nawe notata. Bengamelanga nginidelele ngalolo hlobo. Kodwa-ke ndiyeza apho andizothetha nani. Kumele sihlale phansi sithethe sikwazi ukuqhamuka nesisombululo sale ndaba ukuthi sizoyilungisa kanjani. Guys, wena wabona ukuxetshulwa koqweqwe esilondeni. Sisathi nje siyaqala sithi siyahwamuka luxetshulwe uqweqwe.
the way uThumeka akhale ngakhona. Wathi ndizomuva njani on, ndimuve kanjani on sendivele voice note. Hayi Hlathi, ayibo guys. uHlathi waduduza kodwa kubonakala naye ukuthi kunzima, indoda idla umhlathi. Ikhalele egilweni guys, kulukhuni kuyasinda kuyehlela. Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke uLwandle naye uyazama bandla ukuzama ukukhombisa nje uma wethu ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi angabatsheli abantu bangababandla ukuthi uyena odalile engozini. Uyasho ukuthi wayiphuzile, waphenika, ingakhabaleka. Uyacela bandla ukuthi le ndaba kungathiwa vu ngayo. Uyacela, uyanxusa, wenza iphutha. Bese seqala nokudabuka noma wethu phela ngoba umuntu ebona encanga kangaka-ke uLwandle. Uthe sebuyele ekhaya, uma wakhe-ke ubesamile ekutheni indodana yabo mayivikelwe, esho kuSydney. Kodwa namhlanje uSydney umane waqhamuka nokunye guys, umane waza nenye, hhayi uze nenye guys uSydney. Umane nje wathi ayibo, uyazi phela Mashane, indodana yethu ibulala umuntu la. Yazi mina ngiwenzile amaphutha mawakhe, ngawenza kodwa ngikaze ngibulala umuntu, kaze kwafa umuntu ngalokho. So kungani umnqande umntwana ukuthi akhulume iqiniso nje? Yebo vele uzoboshwa, kodwa phela uLwandle una-30 years old, mdala, uzokwazi ukumelana nemiphumela yemisebenzi yakhe. Guys, amane wathi nje unkosikazi wakhe hayibo, wengcwele, usungcwele wena, wena onamanyundululu amaningi kangaka, uzithi kumina angavumeli ingane yami ihambe iyoyiphosa emlonyeni woShaka, ingene ejele ngephutha. Wathi yeyi, nami ngiwenzile amaphutha nkosikazi, kodwa ngisaphinde ngiyasho, awami amaphutha awakaze abulale muntu. Yeyi, kanti ulalele yonke into uLwandle guys, yonke into. Uthe methi uyaphenduka uSydney ubone ngehla elikhulu limlunguza ihlo likaLwandle. Yabo lela lihlo guys, akudingi nanokuthi avule umlomo uLwandle akhulume, ihlo belikhuluma lona. Uqobo lwalo lisho ukuthi we baba, ngiyakubona wena baba, kade waqala ukungizonda wena baba. Usufuna ukuphoqa umama nje, umfaka umoya omubi ukuthi ngicetshwe wena baba, like nje kuphela nje, ngehlo kuphela. Waqeda wasuka wahamba uLwandle. Awu, asazi-ke ukuthi-ke izophetha njani-ke manje, ngoba usiyabona ukuthi kubazali bakhe khona ongakuyena, khona ongekho ngakuyena. So manje-ke asazi ubhuti ukuthi uzoyinikela nemaphoyiseni makunje, noma uzomane athembe unina ukuthi uzomvikela, njengoba phela vele uyena owavundla kuye for 9 months. So yena vele angeke aze amlahle, kodwa uyise wakhe bandlayo ukhombisile ukuthi hayi cha, akekho nje esayidini lakhe, akamsaphothi. Uthi nje makazibonele ukuthi-ke uphuma kanjani kule, ngoba phela at the end of the day uyena owundlalile umbhede, ngakho-ke kuzomele alale kuwona-ke. Aphela lapho amazwela namhlanje, ningakhohlwa subscribe, nilike, comment.